Nginibingelele nginamukele-ke kuyona YouTube channel yethu enohlonze kakhulu lapho khona sithi #sithinta zonke izindaba. Lo nibingelelayo-ke uSiyanda wakanyembe, ungambiza uMasolution mawuthanda. Ngiyacela-ke mntakababa ongaka-subscribe kule channel ungaziphuthiseli, ungabusachitha isikhathi uziphuthisele ngezindaba ezishisayo ezitholakala kule channel. Cindezela nje usubscribe loyo kumahala nje, akukhokhisa imali. Uphinde uye kubheli, ucindezele ibheli ukuze uthole ama-notification uma ngi-uploada ivideo. Ungakhohlwa ukulike bese ucomenta, usho umbono wakho ngezinto ofisa ukuthi ngizi-ede noma ngizishintshe ngale YouTube channel. Ngaphandle kokuchitha isikhathi nje, masingene shiyo dabeni lanamhlanje olivutha amalangabi elime kanjena-ke. Uma sithinta-ke udaba namhlanje sithinta indaba ezibuhlungu kakhulu-ke ngo-Andile wakwaGumbi oneminyaka u-36 oseshile emhlabeni. Konke lokhu-ke kwenzeke namhlanje ekuseni mhla ka-25 ku-October emva kokuba agule-ke kakhulu, ahlaselwe isifo senhliziyo. Umndeni wakhe udubile kakhulu-ke ngalokhu, kanti nathi-ke sidumele kakhulu njengabantu abebehlezi bembona lapha kumabonakude, njengoba ebeyi-actor. Wake wadlala lapha kuSibaya, wadlala The Lion King, kanti futhi ubese actor-ke kwi-Daniel the Musical. Siyacela-ke bantu abakababa ukuba sokhulekise-ke umndeni wakwaGumbi, sibe nawo ezinsukwini ezibuhlungu kangaka. Siyazi ukuba kubuhlungu kakhulu ukulahlekelwa ilunga lomndeni elibaluleke ngale ndlela. Siyacela ukuthi sibe nawo umndeni siweseke ngayo yonke indlela.